Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asibonga maniphila, umfaka Mkhonzo nibingelelayo emini nje. Asibonga maniphila good people. Ngiyabonga kakhulu ke ngokuthi nibe khona la nizobheka lama video ngi-uploada la. Ngiyabonga kakhulu guys. Ake ngithathe lithuba ngamukela onke ama new subscribers to this channel. Ngiyanamukela nonke good people and I appreciate ukuthi nibe la nizokweseka i-channel kaMfoka Mkhonza. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. All those who are commenting kwi-comment section, I appreciate that as well. Nabashare ama video engiwa-uploadayo ngiyabonga. Abasubscriber abalikeayo njalo njalo ngiyabonga kakhulu. Nithi ke if you haven't subscribed, please do subscribe. Be a member of this channel ngokuthi usubscribe. Kanjalo nje kulula lokho. Ngiyabonga. Nami ngithi ake nguveze lokho ngoba bengakaze ngisho lutho ngabo ukuthi ngongiphatha kabi ukubona isimo esenzakalayo eSouth Africa sokuhlukunyezwa kwabantwana abancane. Njoba sizwe indaba kaCwecwe nje, indaba enzima kakhulu. Indaba enzima. Ngisho nje ngithi kumsebenzi wethu thina njengama social worker siyahlangabezana kakhulu nama case afana nalawo. Kusiphatha kabi kakhulu ukuthi abantwana bangahlukunyezwa ngalendlela. Yabona nje ngithi ake ngikuveze ukuthi abantu besilisa isikhathi esiningi banento yokuthi bathi hayi ngoba mhlawumbe angimshayanga umntwana, ngimfostanga ngenkani mhlawumbe esivumelene, bathi hayi abaliboni icala lapho. Bake basho kanjalo abaningi. Uthola ukuthi umuntu ulala nengane na 15 years, 14 years, 13, 12 years. Athi sixoxile nalengane savumelana. Noma sixoxile nomndeni wakhe lo mntwana kwavunyelwana. Yayibona? Ayikho inkinga. Even noma sengimkhulelisile futhi ngiye ngayihambisa imbuzi yokuyoxolisa noma ngayikhipha inhlawulo yokuthi sengimkhulelisile. Kodwa iphuzu liwukuthi ulale nomntwana. That's the main thing okumele focus on. Lokho kubizwa nge-statutory rape. Makuthiwa i-statutory rape ke it means ukuthi noma ngabe yini ongayibeka njenge-excuse yokuthi ulale nengane ayizwakali futhi angeke izilalelwe. Yini ovumelana ngayo nengane encane ukuthi ungalala nayo? Yini engavunywa ingane ukuthi ningalala? Because ngokwe-constitution yase South Africa nangokwe-Children's Act, umntwana yiwona wonke umuntu ongaphansi ka-18 years. Sithi asikugcizelele lokho ukuthi kungene kubantu la ukuthi if ulala nengane ena 18 years noma engaphansi kwa-18 years, icala lelo statutory rape leso. Wena kahle kahle kufanele ngawugqunyekwa ejele lingathethwa nokuthethwa lithethwa. Akufanele ukuthi ngale yathethwa lelo cala lelo, because uhlukumeze amalungelo omntwana forever. Ngeke lento isasuleka seyivele yenzekile emntwana soyohamba naleyo nto ukuphila kwakhe konke, ayibekezelele ukuphila kwakhe konke. So ngithi ake ngikuveze lokho nje before ngiqhubeka nevideo yami ukuthi kwemadoda kithi azame ngako konke okusemandleni ukuthi siqhele noma sihlehle kubantwana abancane, nokushela abantwana abancane, nokufuna uthando kubantwana abancane. Vele bazokhohliseka ngoba sibadala, sine experience kunabo, nemali futhi bazoyithatha ngoba bayafuna nabo ukuthi bajabulele izinto ezimnandi. So masingasebenzisi ke lokho ukudlala
ngengqondo zabantwana, sihlukumeza abantwana, sixhaphaza abantwana. Yilowo nje ngikucelayo. Yabona mangizwa lo daba nje lwengane na 7 years ekuthiwa iye yarayishwa esikolweni ucwecwe. Inzima kakhulu le ndaba, elikhuni kakhulu. Umntwana lona kuzothatha isikhathi ukuthi ahile kulento. Kufuna ukuthi njengabantu besilisa siku-understand lo. Owakho umntwana omzalayo onaleminyaka ewu7 from 7 years to 15 to 18, between 18 nje no 0 years, awunalo ilungelo lapho lokuthi ungaba nesivumelwano nomntwana ukuthi wenze into naye, because ayikho into loyo mntwana angakhona ukuthi ayirizine, useyingane. Asiyeke bafethu ukuhlukumeza abantwana, asihlukane nokuhlukumeza abantwana. Intombi ziningi la ngaphandle, asihambeni siyoshela intombi siqonywe eyindala ezilingana nathi ngokomqondo nangeminyaka kwesinye isikhathi, hayi ingane ezincane. So asithembe ukuthi umthetho wase-South Africa uzoyidlala indima yawo kulolu daba lolu lukacwecwe, asithembe. Okubuhlungu nje ukuthi khona namhlanje kuphuma i-judgment enkantolo la khona bekukhululwa loya mfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso. Sizwile ukuthi uye wakhululwa kanye nalabo besifazane ababili abebekwe nabo amacala okuganga ngabantwana naloko kubizwa nge-human trafficking, ukushushumbisa, ukuhambisa abantwana beyohlukunyezwa kuyogangwa ngabo. So sizwile-ke inkantolo ukuthi ithi ubufakazi obunikeziwe enkantolo abanele. Ithi inkantolo ubufakazi obunikeziwe enkantolo abuliqandi ikhanda, okusho ukuthi abaneliseki njengenkantolo ukuthi umfundisi wakwenza lokho kushiwoyo, nokuthi labantwana lezi zinto ezishiwoyo ukuthi zenzeka kubo zenzeka ngempela. Ukhululekile umfundisi manje, uhambile. Ukhululekile, kuthiwa akanacala, no criminal record, nothing. Umbuzo manje ufuna sizibuza wona ukuthi njengoba esephumile-ke phela uhlale eside isikhathi lo mfundisi ejele, eside nje kakhulu. Mangaphosisi lento yokuboshwa kwakhe iqalele kubo 2014, I don't know, ngisakhumbula kahle unyaka oqondile, kodwa sonesikhathi esejele njengoba namhlanje kuzothiwa akanacala. The big question that I ask myself ukuthi yini ebeyenziwa i-state ukuqoqa bonke ubufakazi nokuqinisekisa ukuthi ubulungisa buyenzeka kulabantwana? Ngoba even inkantolo ikhale ngokuthi i-state noma umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi obanele obuqanda ikhanda. Ubani-ke la okufuna blame between i-state noma umbuso nenkantolo? Ubani okufuna blame manje? Ngoba mawulalela labantwana okuthiwa kwagangwa ngabo bayakhala kumanje, bathi bahlukumezekile kakhulu empilweni yabo besakhula besebancane, baphinde bazohlukumezeka enkantolo manje sekuqhubeka icala, basho njalo. So umbuzo ukuthi kuzokwenziwa kanjani-ke kulabantwana ngoba phela kuthiwa ubufakazi abukho abanele? Iyokwenziwa kanjani? Kufanele kwenzeka kaleni nge-justice system yethu eSouth Africa, because akusile i-case eyodwa. Kunabantu abaningi besifazane abaye badlule ey'ntweni ey'ningi ey'fana nalezi, kodwa mase kufika enkantolo bafike nje abasolwa baphume nje kalula ngoba kuthiwa ubufakazi abanele. Singadila kanjani nalokho? Mina njengomfuka Mkhonza ngibona ukuthi kuningi okufanele kushintshwe eSouth Africa. Okunye kwakho lokho kufanele kushintshwe i-justice yase-South Africa, indlela esebenza ngayo. Yingakho kufanele ukuthi kube ney'nguquko, qalwe back to i-constitution yase-South Africa. Ziningi izinto okufuna zilungiswe kuyo kuqala ukuza ngapha ukuze kukhonakala ukuthi i-justice system, because ibonakala ihlanikezelwe kunokuthi sisize kakhulukazi thina njengabantu abamnyama, ishaya thina. Abantu abamnyama
laba esikhuluma ngabo la ikakhulukazi ababhekana nalesimo lesi ikakhulukazi abesifazane nabantwana. Yebo nabesilisa siyahlukumezeka nathi ngendlela esingachaza ngayo, kodwa ake singaxoxi okwamanje ngalokho. Ake sikubeke ilanga lako because namadoda ayahlukumezeka nezingane zabafana ziyahlukumezeka. Qinisele ngephiko lelo. Kodwa njengamanje bengicela sifocus kule abantwana nabantu besifazane because bonakala kuyiyo ehamba phambili eSouth Africa. I-justice system yaseSouth Africa ibonakala ingabasizi, and abantu abaningi bavele badecide ukuthula bangasabiki noma bangasa report ama-case okudlwengulwa nokuhlukumezeka kwabo ngoba babona abanye abaphambili abadlula esimeni esifanayo bengasizakali. So but what's the use? Because nangu kwenzeka okufanayo, ngiyabuka la ku-TV noma ngiyabuka lapha endabeni kuthiwa wabika ukuthi kwenzeka lento eyenzeka kimi, nami mangayibika kusho ukuthi kuzoba nje. So kungcono ukuthi ngiyithulele ngife nayo lento eyenzeke kimi. Abanye basho kanjalo ngenxa ye-justice system yethu engabazisayo. So ke yingakho ngithi kufanele ukuthi siqiniseke kakhulu bafethu. Uyabona umbuso wethu eSouth Africa kumele ushintshe i-constitution kumnyama kubovu. Qalwe nje ngayo kushintshwe izinto ezithile e-constitution ukuze kuzoba lula ukuthi even nezinkantolo zase-South Africa nombuso nje wase-South Africa indlela osebenza ngayo uzokwenza ukuthi abantu baneliseke eSouth Africa ukuthi ngempela isona sinqumo lesi esenziwe esi-right. So yiloko nje ngifisa ukukuveza kule video ukuthi siyakhalisana kakhulu nabo bonke abantu besifazane abahlukumezekayo nezingane ezincane ehlukunyezwayo. Amadoda sifisa ukwaxwayisa ukuthi ngeke uze ubizwe ngendoda ulala nengane encane noma nengane under 18 years. Even nena 18 years kuseyingane nayo, but ngenxa yezizathu ezithile umthetho uyayinika amagunya ukuthi singayithathela inqumo, but still kuseyingane. Because kukhona abanaloko ukuthi hayi ngoba sona 18 sesingenza into zabantu abadala. Still kuseyingane, safunda isenekusasa phambi kwayo esalilwela leyo ngane ukuthi lakhe wena sowula uzoyiphazamisa kuloko. So yiloko kufanele sikucabange madoda ukuthi asikho isivumelwano ongasenza nengane. Ayikho i-excuse ongaba nayo ukuthi ngilale nengane. Lelo cala kufanele nokuthi ngabe liyathethwa, kufanele ngawugqunye kwa straight ejele because lizothethwa lithiweni into oyenze enganeni. Kufana nokuthi uvele wabulala wena, ifana nokuthi murder leyo. Yiloko mina engisho nje ngomfo kaMkhonza la ukuthi asihlukaneni madoda nokwenza izivumelwano zokuthandana nokuganga nabantwana. Ku-wrong lokho. Azame nje ukuyiqhelelanisa sihlehle nje. Lento yokuthi uthi ingane beyingivezela umzimba wayo ingqokele izicephe and all that, it doesn't make sense. It doesn't give you approval yokuthi yenza lento le oyenzayo enganeni. It doesn't give you that approval ukuthi manje ngoba ingane igqoka isicephe noma ingane yenzani sekufanele wena ulale nayo. Cha, yekela ingane igqokele isicephe sayo, ingane yakho leyo. Kufanele uthi uyivikele kubahlukumezi. Ungabheki leyo ngane njengomuntu okufanele ukuthi bese usondela kuyo ngokuthi ngenhloso yokuthi ulale nayo. That is wrong, completely wrong. Ngithi angikusho nje ivideo le specific iqondene naloko nje ukuthi asihlukane nokuganga ngabantwana. Asiwazi umthetho ukuthi ingane under 18 years akulalwa nayo, awenze ivumelwano nayo wena umuntu wesilisa lapha ekhaya. Yiloko nje mfo kaMkhonza lo ngithi ake ngidlulise lo mlayezo uzwakale ukuthi izinto esizenze ebantwaneni ziyobahlukumeza impilo yabo yonke uma sesiqedile thina njengamadoda ukusijabulisa ngabo. Wena ucanthi nje kudlulile ngoba uyinika imali le ngane noma wanika umndeni wakuba imali wahlawula, leyo ngane izohamba naleyo nkinga.
ukuphila kwayo konke, kufanele ukwazi lokho. Yiloko nje ngifuna ukudlulisa. Ngiyabonga umfaka Mkhonza lo, niphile bafowethu. Thank you so much.